Ewethenjwa ngokunikwa umsebenzi wokunakekela usana olunezinyanga ezisishagalolunye kanye nengane eneminyaka emibili. Esikhundleni sokuthi avikele lezi ingane waphenduka wazihlukumeza. Ngeshwa ubengazi ukuthi abazali balezi ingane bathukuse amakhemera endlini aqopha konke okwenzeka ngaphakathi. Uyise walezi ingane uthi ukubuka izingane zakhe zihlukunyezwa ngalolu hlobo zingena kuzivikela kumshiye yena nomkakhe bekhungathekile. So it's one time she's slapping. I shocked. I don't know. I can't explain for you that thing. How you're feeling if you have a child, you know that about. So I continue that. If I see very bad thing, I see more things. So I try to catch up those. I record. Ufuna izinhlaka zomthetho zenze isibonelo ngalona owesifazane ukuze nabanye abenza lo msebenzi bezofunda kulesi gameko. Inhlangano engenza inzuzo Not in My Name yeseka umndeni ifuna nokuthi umsolwa enqatshelwe ibheyili. We condemn this act by the nanny who is supposed to be somebody that is taking care of these children who has abused them in such a horrible and vile way. And we are hoping that the harshest sentence available by the court will be able to assist them. Uyise walezi ingane uthi lokhu sekwenze yakhombisa izimpawu zokuba nodlame ingane yakhe eneminyaka emibili nengxenye ngenxa ukuthi sihlala ngokubeka isandla umfowabo onezinyanga ezisishagalolunye. Inhlangano ecwaninga ngezingane Institute ithi izingane ezikhule zihlukunyezwa zisala nezilonda ezingapholi emoyeni zikhule novalo kanye nokungaziqondi ukuthi zingobani. Of toxic stress on children experience in the first 1,000 days of a child's life has got lifelong effects. And those lifelong effects pertain to the cognitive capabilities of children. Not in My Name inxuse ukuthi kube nohlelo lokuphosa imibuzo ngomlando walabo abenza umsebenzi oqapha izingane ngaphambi kokuthi baqashwe. Lenhlangano ithi ukuncishiswa kwesabelo mali samaphoyisa kuzonqinda imizamo yokulwa nokuhlukunyezwa kwezingane.